Ukuthula kukaNkulunkulu nokwendodana Jesu Kristu Inkosi yethu makube kithi sonke manje. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Usamukasiwe lo indodakazi yasisiyoni. Ngiyabuya futhi nochungechunge lami la ngikhombisa khona amandla kaNkulunkulu empilweni yami. Engifisa ukubuyisa ithemba kunoma ubani olalele ngalesi sikhathi ukuthi azi ukuthi uNkulunkulu ukhona. And uNkulunkulu useyindaweni zonke ubona konke. Uyabakhathalela futhi abantu bakhe okwenza ukuthi sisondele kuyena kuphela. Ngifisa ukuqhubeka nochungechunge nje lokuthi uNkulunkulu ungisindise kangakanani. Kukaningi uNkulunkulu engisindisa ezingozini, ngizosho njalo mhlobo wami. Ngicela ungilalele ngoba nawe mhlawumbe kungakusiza ukuthi unamathele uNkulunkulu. Mina okwami ukuletha nje ivangeli lokuthula nokubonga uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Akuzubabikho la ngifisa khona ukuthi kube khona la ngifenda khona umuntu, kuwukuthi nje sikhulume izwi likaNkulunkulu. Makhona la singezwisani khona, sibuze, siphendulane ngentobeko nangokuthula. Ilokho kuphela engifisa ngikwenze. Namhlanje nje ngizoletha nje ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ungisindisile ngempela ezingozini kukaningi, engeqisa imimango obengafanele ngabe ngiyeqile empilweni yami. Ngingengedwa newele lami kodwa-ke lona noma lingasekho. Ngiyakhumbula nje ngilanga saqala ukusebenza kade nathi sisazama ukuphemba indawo yokuhlala. Seyikhona-ke leyo ndlu eyakhiwe ngamatshe, sekumnandi kodwa sekuphileka ngaphakathi kukuhle. Sesikwazi ukuthola ukudla, nathi sinombhede wokulala. Selikhona ikhabethe, sesikhona isipunu, sekukhona nokukhala yoku-music. Kodwa usathane belokhu ehlezi ekhona ngaso sonke isikhathi. Enyonyoba ngoba ukuthi themba mina ukuthi usunayo yonke into, asikho isikhathi la kumele ungamthembi khona uNkulunkulu, la kumele ungasondeli uNkulunkulu. Uyamdinga uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Noma usunakho konke, bonga phela uNkulunkulu, ucele futhi akuvikele kukho konke. uNkulunkulu wayesekhombisa ukuthi usathane ukhona, yena ukhona usathane. Nathi sijabula, sibona ingozi. We hope ukuthi wonke umuntu usijabulele kulolu sizi esiphuma kulona. Kanti siqamba amanga. Abanye abakuthandi lokhu kuphunyuka kwethu kulokhu impilo besiyiphilile sisakhula ngoba bekunzima ngempela sisakhula. So saqala ukusebenza-ke, awusathenga into zethu kwakuhle. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula nje kwakunomngcwabo ngasekhaya wesihlobo sami futhi uma wayezohamba aye lowo mngcwabo, kodwa wathi mefika khona uthola ukuthi hayi indawo yokugibela ibangabikho. Wabuya weze ekhaya. Engicabanga ukuthi-ke labo ababekhona babembonile hamba kodwa bambonanga esebuya. Baplana ukuthi hayi sizozongenela amantombazane, sasezingane ngempela ngaleso sikhathi. Sisebancane saqala nokusebenza. Akho umuntu wesilisa esinaye, bekuthiwe nje ikhaya lamantombazane. Nangempela-ke bangena ebusuku basishisela salala. Ngenhlanhla nje uma ngoba wayekwenye kwenye indawo wavuka ngo-4. Uma ethi uyavuka, hawu akusekho lutho endlini, ifurnish, izinto, ama-appliances awasekho. Aphume sithi siyaphuma kanti basakhona vele. Ngomusa futhi bangasilima sibabaleke nezimpahla bayosithela. Esikubonga ukuthi akulimalanga umuntu ngoba nesikhala babeziphethe zasala ngaphandle sebephethe impahla bona. uNkulunkulu wasivikela. Kodwa futhi engibonga kakhulu ukuthi umazi angahambi. Wabona uNkulunkulu ukuthi nabo abantu bezongenela amantombazane eyodwa ebusuku, wayengafica ngeyidumbu esebuya kulowo mngcwabo. Kodwa uNkulunkulu wenza umusa ukuthi abe khona. Umama kunamandla-ke, uyakwazi nokushaya futhi uyakwazi ukuyilwela-ke yena bengathintwa. Kodwa ngalelo langa uNkulunkulu wenza umusa wambuyisa. Esehambile bambona futhi ukuthi ayihambile kanti cha. Wabuya weze ekhaya. Ngithi phela angenzeki lento ukuthi kuthiwe umuntu izinto ziyaziqondanela. uNkulunkulu khona, uyena odlala impilo zethu ngemuva thina singaboni. Ngithi noma sengile ngithi Nkosi unamandla. Ingakho ngithi asoze ngasihlukanisa noNkulunkulu futhi ngikhuleka uNkulunkulu noma usathane angafika la noma ngasiphi ilingo. Kodwa ngime ngaNkulunkulu, ngime ngakuJesu Kristu. Uningi uNkulunkulu angenzele khona, ngibuka ukuthi kumele ngabe impilo yami ayisekho kuhleka kudala futhi hayi namhlanje. Ingakho ngithande nje ukufunda le ncwadi amahubo. Amahubo la ithi khona ngokuba ungithokozosile Jehova ngezenzo zakho. Ngiyakumemeza ngokujabula.
bese ngisho futhi ngithi kumuntu wesilima angimcabangi uNkulunkulu, nomuntu oyisula angembone uNkulunkulu. Usuke uyikhohlisa mhlobo wami uzobalekela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhamba nawe. Ungaphakathi kuwe ubona konke ongaphakathi. Uyakwazi nemicabango yakho isesekudeni. uNkulunkulu uyazi ukuthi namhlanje uzongena engozini. Akwazi ukuyiphebeza. Kuningi uNkulunkulu angenzele khona. Ngizodlula nje ngiye laphaya. Ngikhumbula ngelinye ilanga kuDisemba kunomntwana ebengihlala nabo engangibafundisa sazwana kakhulu nabo. Kwazi kwangathi sebewumndeni, babewuforce bebonke kodwa ngaqala oyedwa nje sasondelana waze introduce nabanye kwakwaba kwaMpungosi. Sathi mase siyinto eyodwa. Bese ethi umunye umemu engisebenza ngicela ngimboleke uSibongile ngoDisemba uthanda ukuba naye. Khona laba into azoyenza. Hayi ngempela ngibingelele nami ngomhla ka-25 ngithathe ngifone mhla ka-25 nje ngishilo kotho zikaChristmas. Bese ethi umntwana hayi ngicela ungikhulumisa nomisi. Athi yazi misi ngikuphuphe ufake imfonyo. Bezama ukukuvusa ufana njengomuntu ongasekho. Kanti nami ngivuke nasame phupho ekseni. Batshele ekhaya hayibo ngibona ngivuswa ngisesibhedlela ngiyomuntu nje ufana akasekho ngime efasteleni ngiyababona nje baphamba umuntu ongasekho. Mangazi ngoba ngiyaphila nje anginalutho nje kwenzakaleni kodwa ibe khona lento enhlizweni kodwa vele namaphupho angikagxili kuwona ngisawaphika vele kodwa manje into mayisiqhamuka kabili iyahlala enhlizweni. Kwathi noma sesifika leso sikhathi usathane esefuna ukusebenza ngasheshe ngabona ukuthi nayi-ke lento manje kwayimina futhi okudinga ukuthi ngikhumbule ukuthi konje kwenzeka ukuthi sekuyiso leso sikhathi ngazama imizamo ethile ngoba ngiyaphila uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Njengoba ngisho ukuthi ngiyohlala ngibheke emuva ngaso sonke isikhathi ingakho ngathanda ukuthi ngiqale ekugcineni kuhle ngibuke ukuthi yonke le jeni kahle kahle akusiyona yami nikaNkulunkulu. Uyena nje uhamba phambili lokho engiholile. Angazi ngiyombonga ngani uNkulunkulu. Ngiye ngithi ukuthi ukuba akasondelanga uNkulunkulu empilweni yami ngabe ngiyiliphi. Kwamndeni wami ngabe uyiliphi ukuba uNkulunkulu ubengekho eduze kwami. Ngiye ngithanda le ncwadi kaJakobe 4:7 ethi asibalekele uSathane. Singasondezi kuSathane. Ukuze asibalekele. Bese sithi futhi asithanda uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu asondele eduze kwethu. Ngisho njalo nami mhlobo wami. Ukuze uphephe kokuningi uphile impilo enhle emsulwa nemnandi sondela uNkulunkulu. uNkulunkulu akamdedelo wakhe. Kunequle lithi nasengimdala lapha emhlabeni angikaze ngimbone kaJehova enqotshiwe. Ngihlale ngilicula njalo ngoba ngibonile ukuthi kaJehova kanqotshwa. Izimo ziyafika. Ingozi ifika uJehova kweqise ubale futhi endleleni yakho. Ngiyakhumbula nje ngelilanga indoda ingifonela. Angiyazi le ndoda. Ilokhu ithi angiyakwazi wena. Usibani kodwa ngiyabona ukuthi ulayeliwe lo muntu. Wena uhlala endaweni enje akayazi lo muntu le ndawo. Uyisho like uma nje kuyigqumela ubona intaba. Uyangichaza nami ngendlela angichaza ngayo kodwa ngibona hayi akangazi. Uphela 2 weeks lokho engifonela hayi ngizofika lapha esikoleni ukuthi ngelilanga ngifanele afike. I think it was on Thursday, yes. Lo muntu athi yes, hayi ngilinde ngithule nje kazi lo muntu uzokwenzani. Angimazi. Uyangifonela nasekhaya sebeze base beyazi ukuthi nangu lo muntu angimblock futhi cha ngoba ngimazi ufuna ukuthini. Akasho ukuthi ufuna ukuthini agcine ethi uzofika. Hayi ngempela ke ngilinde ngalolo suku. Umuntu yoqhamuka ngisesikoleni la ngithi uthe uzofika emsebenzini. Kodwa ngekhathi engifonela kuyakhomba ukuthi usemsebenzini ethize. Kukhala amaphepha, kukhala emshini kunabantu abakhulumayo. Athi yena uyiphoyisa. Kodwa manje ngixakeke ukuthi hayi asijwayelene nje mina ukho umuntu oyiphoyisa engimaziyo. Afike kumuntu ngilinde esikoleni the whole day lutho umuntu. Siphuma isikole. Ngakusasa nje bese omunye uthisha engifundisa naye esikoleni wesilisa. Kunomuntu okade sebhasini. Ingane ziphumile ngokuphuma kwesikole zacela amanzi. Mayicela amanzi lezi ngane kanti kunomuntu osebhasini. Zavele zamthela ngamanzi.
efasteleni. Lo muntu uma kuthiwa kuyabhekisiswa, hawu lo muntu akaziwa. Kade efikile ehlezi ngasilanguage ngakhona kwamahaya ngasekhaya. Lokho ehlalile lo muntu abamazi abantu. Mase qhamuka ibhasi sekuhanjwa late, nawo seyagibela ebhasini useyahamba. Ngebhadi kanti ingane iphethe amanzi. Ukuthi kwakwenze njani zivele ziwafake ngefastela ewindini avele atheleke lokuthi. That's when uNkulunkulu esemkhanyisa-ke manje ukuthi nangu-ke lo muntu obekufanele ngabe ufikile kuwena. Ngaxaka naye kusho ukuthi kungenzeka ukuthi uyena ngempela ngoba mina bengilinda umuntu ozofika othe uyeza kumina. Manje mase kunendoda engaziwa izothelwa ngamanzi nami nganga-understand-ke. Kodwa-ke indlela kaNkulunkulu ngeke sayi-understand ziningi. Bese kuthi ngelinye ilanga-ke ugula ubaba wami u-2010 la uyagula nje impela kanzima. Bese kudinga ukuthi simphuthumise esibhedlela kusebusuku. Hayi bamenzeke esibhedlela ngoba wayefake ipayipi ene-prostate cancer. Bese sibuya sihamba nge-microbus. Kuthi masijika nje kwenye indawo ngasedrobheni sizwa amakhwela. KwangaseNandini ngasekhaya drobheni. Sizwa amakhwela. Jwi mase sithi Nandi itekisi liphuma la endaweni esithekeni. Hayi isihobhi itekisi libomvu. Ayisibonto ayingeke basho kusedlula sithi masifika ngasegaraji sivele sibaleke singene egaraji ngaphakathi. Ayi ukuthi ngeke phela sikwazi ukushona eMlakazi uhamba endaweni abekho gesi futhi uphumela uhamba endaweni yomoba nje distance i-rural area. So kwadinga ukuthi siyofuna amaphoyisa e-police station asiphekezele size ekhaya. Sasinda kanjalo-ke ngomusa kaNkulunkulu. Ngiyohleze ngikubalula lokho ngomusa kaNkulunkulu. Bese kuthi ngelinye ilanga-ke ngiphinde futhi ngoba uNkulunkulu engisindisa. Ingakho ngeke ngithi noma ngihlezi ngithi ngiyamazi umhlengi wami. Noma sezinginetha ngithi kodwa yena ngiyamazi umhlengi wami. Ingane yagula futhi. Umntanami it was 2010 ya. Agula umntwana. Uphathwa yi-asthma. Kuba phela umntwana ikuca ukuthi ngeke. Ikhona yona imoto iyi-microbus. Mayiphela lo mntwana ngibiza i-ambulance imoto ngeke sikwazi ukuhamba nge-microbus ngabantu besifazane sisodwa kusebusuku ngo-12. Ifike i-ambulance ivele iphile ingane. Kube ngathi ayikazi benalutho. Awu kuxaka-ke manje naba-ambulance baxaka ukuthi kanti besibabizela yini. Bahambe within 30 minutes behambile sekufanele bevele ngeke besabuya. Ivele iqale phansi ingane. Isho phela hayibo. Senze njani-ke manje ngoba phela sesibabizile bafika bayishiya. Kwakudinga ukuthi siphoqe sithathe yona imoto sihambe. Hayi basenzele-ke khona-ke sibuye nengane kwakuseGarden Clinic. Masibuya nale ngane kodwa sena kuneyimoto lokhu zisedlula nje. Khumbula nje khona eyayine-trail ngemuva. Ilokhu isedlula nje le moto. Kwase kuvele kwenzeka nje ukuthi-ke hayi manje bayabona masiyibuka le moto i-microbus imoto efunekala ethandekayo vele. Kodwa manje sibabona udriver phela sibancane la phakathi. Silingana nezitulo vele udriver usisi wami naye ingane phakathi. Bavele beza laba bantu. Hayi cha ukuthi manje hayi bafuna ukubona thina-ke manje bafuna ukuhijack thina. Kusebusuku manje o3 ebusuku sebusika umnyama khona ngisho imoto emgaqweni eqhamukayo. Beza labantu bafike bashaye ngo-bright bawushaya ugcwala imoto. Babuye ngathi bayahoxa kancane. Sedlala lowo mdlalo-ke manje lokhu besonda bafike bashaye ngo-bright bathi nemotweni bafuna ukwedlula. Bese sivele sibona noma sithi hayi sekusishele vele siyahijackwa manje. Bese angazi isibindi. Bese sivele ngithi mina my sister yazi my sister cause umgwaqo osuka eMpangeni uya eNkwalini awuhambi nga-3 uhamba nga-2. Mabe sondela nawe ngena phakathi nomgwaqo. Ungabaniki ithuba lokuthi basedlule ngoba bazosibona ukuthi sibangakanani futhi sibancane. Hayi beza kudlalwe lowo mdlalo kaBright-ke bezofuna ukusika nathi sivele singene phakathi nomgwaqo emakhoneni siyawanqamula amakhona manje angazi imovie eyayivelephi
hey kwangathi semoving siyahubhana manje sekudlala umahubhana nje hayi phansi phezulu siyanquma ke manje uyabona ngoba sesila siyofika ngasodukaneni manje mawufika nje enkwalini ihambo nje manje into engasa brekelwa uyovela ungene ngaso speed shoot sesofa sonke sengiphika ukuthi mabesika bethi bayasiblokha ngaphambili nasongena kubo yabona uyinikele ekutheni sofa sonke hayi dudule udadewethu hayi dudule siyofika simasifika odukaneni hayi babonke hayi engathi akudrive wona abantu besifazane la driver abantu besilisa bavele bahlehle hayi vele iphindele emuva imoto sathi sibona amalayithi nya sathi sifike enkwaleni kwangasekho umuntu ngathi uNkulunkulu wami siyabonga nalowo moto ingabreak yathi mayifika nje showe yathula singena egcekeni yafa ngendlela esasihamba ngayo kwase ku-over kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa wasihlenga kuningi eningakulanda uNkulunkulu hayi ngiphinde futhi umntana siyothenga manje nabantwana bethu kumnandi sigrosile angihambi ngedwa sebekhulakhulile lo munye usena 5 una 8 ngiphethe omncane siye Bay kanti kuzofona umuntu asibuza usikuphi bese sivele siyacushwa nje emgaqweni avela icuphe babe umada kwalimala itruck nenye imoto kodwa itruck lakhona ukuhamba ngoba lona linamasonda extra omunye ubhuti ke naye hayi ilimala imoto yakhe isondo lakhe bese simcada mfethu sicela usikhiphele isondo ma uqeda nje kweyakho hayi la ngino 2 rand kwi cellphone bese ngele ngifonela omunye ubhuti wangasekhaya oyiphoyisa ngathi mina mfethu ucela usize sesicushiwe la isama nje imoto yathi mayima ngabe ngabona ngathi no sicushiwe ngoba sike safonela lo bhuti avelathi ngilapho sister ngiyeza kade yena hlale ngisiza ngosami ngifisa ukumbonga nje kakhulu uzakhele wakavelana kade wasayingisiza kakhulu avelathi ngilapho my sister kuqhamuke imoto emobeni kuqhamuke nomunye ubhuti azocosha umata awubekile lokuyiwona asicuphe ngawo bese kuphuma imoto enensizwa phakathi emobeni sikuphi singale kwasedukaneni futhi siqhamuke empangeni lokhu beza kimi ke bezothi hey nina nihambelani nebusuku nakhona kwangekona ebusuku ngoba ku-7 kukuthi kusebusika kade siphuma eBay shuthi i-distance yasenza ukuthi sifike seqala ukuhwalala ngakithi kwathi leqeda ukufasa ibhawodi nje lo bhuti lokugcina lesondo wavele waqhamuka amaphoyisa uNkulunkulu ukuba semgaqweni athi ngiyeza angasho futhi ukuthi hayi bayahlupha laba cha bathi beqeda ukufasa ibhawodi baqhamuka amaphoyisa sasinda kanjalo basilandela futhi baze bajiya ngoba sebebona hayi sesibheke ngasekhaya impela kwayikhani bephindele emuva bebona futhi amaphoyisa ukuthi asilandela babetshela mhlawumbe kwenzeka iphutha ashona awasempangeni kanti cha ila engasingacelile uNkulunkulu ekhona ehlale enjalo uyaprovide ngendlela esimanga alethe even ama guardian angels loya mfana kaVelani wayesewumfana ngaleso sikhathi waba ingelosi kithina ngendlela esimanga uNkulunkulu ngoba ngisho into ehlale ngimbonga ngaso sonke isikhathi ngelinye ilanga ngiyakhumbula nje sengiseyinkingeni uNkulunkulu engikhombisa ukuthi namhlanje kune volcano ezoqhumela wangikhombisa ukuthi hayi volcano kwaba yilanga engangigcina ngalo ke ngabaleka nami la engangikhona ngoba ngase ngibonile ukuthi hayi kuyabheda ngoba ngeze kweza wangitshela emehlweni wangibuka face to face wathi nathi sashiya indawo zethu sazosebenza la wathi isonto lifele emsebenzini walo ngathula ngathi kube uyazi uNkulunkulu usekhulumile ukuthi vele ngeke ngisayichelela lezi thombo ngoba kwaba ngathi ngiyochelela ithombo wangifacea directly begcwele indla abanye wathi nathi safela isonto lifele emsebenzini walo ngathula ngathi uNkulunkulu ukhona kodwa ngabethemba uNkulunkulu ngaleso sikhathi ngoba wayesengikhombisile mase ikhombisile uNkulunkulu usuke nendlela yokuyivimba futhi usuke ekukhombisa nje ukuthi bekuzokwenzeka ukuthi kwathi 2013
angazi mina ukuthi ngisenkingeni vele ngisempini. Nami ngiyafonela kuthiwa ngilanda i-material ngapha kodwa hayi nginqabe ngokuthi uNkulunkulu uyakunika i-discernment kwesinye isikhathi. Ngoba nawe ufuna uzazi izinto okumele uzenze nokungamele uzenze. Ungathunywa umuntu uye endaweni ozofika ufele kuyo bese kuthiwa wayishiya umsebenzi wayijombile lo wasimasi. Funa uma uthunywa umuntu uthi ngicela incwadi engitshela lokho nanokuthi othunyiwe ukuletha i-material emsebenzini ngicela ayilethe la kuthiwa akayidelive khona. Baningi abantu befa befonelwa kuthiwa phuthunywe la into yakho kanti umuntu akasezobuya. So ibalekile i-discernment kakhulu ukuthi this thing ngabe ifanelekile yini ukuthi yenzeke. Uma ingafanelekile ungayenzi. Ngoba kwesinye ama-setup maningi vele usathana ufika nezinto esisebenza ngazo nangabantu esihlala nabo. Ngasinda kanjalo-ke ngaphepha. Ngiyakhumbula nje sengivalelisa kuningi bese ngithi lapha ngikhumbula nginosisi wami silele sesiqale ukwakha umuzi indlu entsha. So isalunga amakamera ayi-few bese kungena igebengu. Nakhona uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi ngibona usisi wami engathi uthathwa ulwandle kodwa liyambuyisa futhi. Kwalimala yena-ke bamgwaza amathumba aphumela ngaphandle walimala ekhanda. Kodwa khona washo wathi kodwa engathi bebefuna wena ugejekile. Ngingazi-ke kodwa ukuthi khona impi engikuyona ngempela yaqala saseyiqala vele seyibheke kimi-ke seyikhala kimi vele manje ukuthi hayi inkinga ikuwe vele. Kodwa-ke ngomusa kaNkulunkulu wamsindisa udadewethu. Ngasinda mina. Angazi-ke mina noma ngangosinda ngoba ngendlela engiyigwala ngayo ngisaba kwasani. Ngangizobulawa ukuthuka nje kukodwa. Kodwa uNkulunkulu ngizela umusa-ke Nkosi yami noma bathi basebefikile kumina ngayiphakamisela izandla ngathi thathani enikuthathayo. Kodwa yena wayesevele eselimele. Ezama futhi ukusiza mina ngoba ebona ukuthi hawu wafa udadewethu waphuma yena futhi elimele njalo wawumemeza wathi sebengigwazile. Ngakhohlwa engangikuphethe ngathi ngenhlanhla ukhiye wawungekho esikhwameni ngahamba ngafike ngawuthatha. Ngaphuma ngemoto futhi mina sekuphele novalo ngoba phela ngase ngihlenga yena manje sekuphele ikona igebengu. Sagijima sayiqala endlini nabo bathwala izandla ekhanda. Wavuka eBay lapho wavuka esehlinzwe e-ICU khona. Wahamba nomthungo nje omkhulu esiswini. Kodwa simbonga uNkulunkulu wamphephisa. Engikusho ngithi yazi usisi wami walimala. Not even a single day where we discuss ngokulimala kwakhe. Akakaze angitshela ukuthi wafila yiphi feeling mhla eselimele kodwa wahlala 3 months ngiyacabanga ukuthi asiphindanga sayikhuluma leyo ndaba waze wawulala. Ngendlela wayenenhliziyo enhle ngayo. Yebo wayenakho ukuthi abe nolaka kodwa wayixola. Akekho nangelilodwa ilanga ngathi laba bangenza ukuthi not even a single day. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngoba egcineni kosuku kuyadinga ukuthi sithethelele. Noma besonile sithethelele. Mina ngize nevangeli lokuthula engizokukhombisa amandla kaNkulunkulu angizile ukuzonika umuntu. Kodwa ngikwazi ungakhulumi ngezehlakalo uNkulunkulu angikhombise zona wazikhombisa amandla akhe phezulu kwempilo yami ukuze kusizakale nabanye abantu abasezimeni ezinzima mhlawumbe ezingaphezulu kwalezi engizona mina. Ngizothi lapha amaHubo 91:14 uJehova uthi ngokuba enamathele kimi ngakho ngiyakumkhulula. Ngiyakumphakamisa ngokuba elazi igama lami. Ngisho njalo ngithi mawunamathele uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakukhulula. Wena hlala kuJehova. Ungasuki kuye. Besethi futhi uJehova lapha ku-verse 15. Uyakungibiza ngimphendule. Ngiyakuba naye esosizini ngimkhulule ngimdumise. Uma nje umntwana kaNkulunkulu mawusosizini umbize uyakukhulula. Ngiyakumsuthisa ngobude bezinsuku ngimbonise insindiso. Usho njalo Jehova. Ngiyakumema mhlobo wami asibuyele enkosini. Siyamdinga uNkulunkulu. Muzibalekela uzibalekela wena. Ngisasho ngithi asivule amadlebe
sivule amehlo, sivule ingqondo, sivule inhliziyo, simfune esenokutholwa. Engathi Inkosi ingaba nathi sonke. Amen.